so yeah ngayibhekile yona indidane ngoba iyaziwa inegalelo ukuthi abaqale phansi bevote abalandeli bamhlanje bethi Shakma bese bethi Song of the Year bese bethi amageza amahle inamba 34066 Shakma Song of the Year amageza amahle inamba 34066 bephushe nje abafuthi bonke iphinde futhi ngizogcizelela ukuthi abaseGoli sengizwe ukuthi bathi angibacelele ukuthi bahlangana lapha eCatholic Center half-1 akube njalo ke madoda wonke umuntu ufuna ukubuya nayo le yawa Angibuya ngize la kuphuza umfo wamnyanda ukhethaza nginensizwa lapha e-studio njengamanje eyisencane Mzala mtaka ati ngithi utshelwa yimini isandlulani intenga Mr. Ngisahleli phezulu entabeni zaseDowntown ngithule ngithe chwashasha ngithi ngihleli nomtaka amadlamini ngimthathe phansi emthwalume esigodini sesecabhane wemzamo ngithi baphi laba esho ngithi ngibheke phezulu ngivala amehlo ngelula izandla ngithi wena mdali wezulu nomhlaba mgangathi wendlela evele ekhaya izulwini sandla siphethe izulu nomhlaba ngithi kuwe napa bezenza uNkulunkulu bami bathi ngingafa noma yinini ngiyaxakeka ukuthi bona bayohamba ngekheshini mase bezulwini hawu ishe ngakhohlwa sonibona sengihembe uyatsiba lesi ungayivuma lentu ashe uNkulunkulu wangambulela isimangaliso futhi ikho kanye kwenza ukuthi ngihlale eqembini lenkathi nento yokuphupha emini akuyiyo into engikholela ukuphupha emini ngoba kunezinto ezinkulunkulu angitshela zona ngoba impilo ngifundise ukuthi ungabothembela emaphusheni sengathi kayinte khona ngempela ukuthi umntwana umgcobile uNkulunkulu wathi futhi umntwana uma ngabe engayiyeka yena kurangikhathele kuyophenduka njengale mazwalena koIsrael kube netsunami kube nezinkinga eziningi awasesasavele ungathi ulazi ukuthi ubona yini ngathi uyaphupha ukuthi ngoba yena ufana noMose umntwana mina awasesasavele manje hayi kanti bashaya isiphambano esingeke uyabona nje ngeke becule ima ngobafonela nje akusekho umuntu angazi bobe besathini emsakazo senkadi iphepha ukuthi senkadi iphepha bafuna imali kuba kumgube nakubabulanga ngoba bagcine bengasacula akukho phela okunye hayi labo bobabili uthitshelwa ushwizi ulo umgube ulanga kumele bebuyise imali yabantu bese bethukile banqamile intambo ngamabomu oh ikingi lomgodi lo ngeke usalokhuza hey ngomunye umgodi khawe lapha hayi hayi ngiyazi amahloni manazi bakhona kwenzeka nje ubuhlungu mfethu shot mana zoshot Kuwenzongelo webafana bodala kuololo webafana bodala kuololo kuwenzongelo wezinsizwa zodala kuwe Khathizwe sambambe khathizwe nangekhathizwe lesilo khathizwe sambambe khathizwe nangekhathizwe lesilo khathizwe sambambe khathizwe nangekhathizwe lesilo yahlupha kade khathizwe sambambe khathizwe nangekhathizwe sebe yahlupha kade ezweni singabe kubona uhleka bakwenza isiphuphu
This zakithi namhlanje usuku olubendidani obinga abalali bokhoze fama wazibikilele kuseni namhlanje. Sanibonani bafowethu nonke bafowethu abalaleli bokhoze FM. Sanibona sithi asivukeni sonke. Into phela ufuna ibonga namhlanje mina uma ngilana baba mhlamba ngibatshela abantu namhlanje baba mugida ngaye uzingazonto umuntu uzolala amakhala omnyama abayintshengula. Onkani ngangisa ubhewula. Ngithi ngingumtshengiseni mina umfana wagcwensa indidane evamisa ukudida abaningi ngoba njalo mayishaya intombi bakhuluma zaxega imlomo kusuka amanduku emakhandoni. Ngumphoso ethambo leqe zonke izinja amaqede zimkhonkothe kubi namhlanje. Somnandi sabek angibingelele okhozini kuphi nakuphi nina besilo nina bakabhejane ephuma esiqiweni nina bakamdlokombane evuka udla amadoda usomnandi uyasabeka la umfoka number 4 umpahla omlungu idulile ngoba uyabiza fosheleni ukopho lakho wabamba umama wabaye kumalokazana sisokhozini luyandiza sisekapa seCape Town ngihamba negupta la umfoka athi phansi kwentaba ikhona lapha insizwa umdlalo osishela lapha studio nophethe inkinobho namhlanje nobheka ukuthi sisebenza kanjani umdlalo sekumnandi ke sikwi SABC 3 Expresso ibreakfast ulimi lwakho libaleke kakhulu mntaka baba ngoba ilona usuke wancela ebeleni ilona futhi ngathi nje ilona wazalelwa kilo manje mangabe uzojahila imzokhamba ayi ngathi usuke uyibhekela phansi wena yaphela lento ukushela intokazi uyitshele ukuthi idula intombi okunebhasi ukuthi angena emakethe amantombazana manje uthola ku Facebook umdlalo osuthi nje vele bathubeze please call but sizojani ukuthi sibuyisele ukuhlonipheka mawushela intombi kubalekile sikhuzele ngicabanga ukuthi nayo intombi kuyinika amandla ukuthi mayidlula izinsizwa ngempela isho ukuthi dudla intombi zala abantu zebantwini akho intombi engaqoma inyamazane esikhona awu bakhetha ukuthi hayi insizwe ikhale nentombi ibona ukuthi cha intombi kwamanje mangabe intombi idlula kuthuleka kodwa konakala wafika lezi zinto ekuthiwa uyaharasa kwasha kwathi Ekseni ukhoze FM usulibalekile nethakazelo zakho uzazi ukuthi ungubani ngisibuya nkomo abafoza mibuya ngamandla ndaba komkhulu manje lo njengoba wazi nawe uyabona uma ngabe ngikhuluma nawe ngikhuluma nekhawe ngikhuluma nomuntu ngapela oyinkinga ngapela njengoba uchaza impela ukuthi uphethwe amakanda hayi uyinkinga bafitshane uyinkinga phela ngikhuluma nekhawe mangikhuluma ngoba Sefeshuleko njengoba ngisho ngonyaka ophelile ngijathi indodo ayiphela hayibo nawe futhi ngiyazi ukuthi uyinkinga namhlanje ngikuphi igama lokuthi hayi uyinkinga awuyinkinga phela hayi uyinkinga mfitshane athi amadoda nesisisu segazi diskweleti yefethu ngivile ukuthi wakhona futhi nakuzeke phelile futhi babhaqabule futhi ilanga number 1 what you call competition kwenzeke ngiyazi mangatshela amavote ngibashiye ngawo kwilanga ngoba ngesandla nje kwilanga bayawaveza amavote ngibashiye ngo-11,000 wamavote unamba 2 wakho benumber 2 ube ngimshiye ngo-11,000 wamavote yo njalo naye nje futhi kuyasazi ukuthi kwayena nobe unumber 2 ube unumber 4 Kati ngembukeli isidingo sa-24,000 ngabashaya usothi nje ngonyaka ophelile ngithatha ama-award awu-5 last year uthatha ama-award awu-5 unyaka ophele wodwa nje unyaka ophelile ngithatha ama-award awu-5 ngoba kuthe lapho e-Eastern Cape ngathatha ngathatha i-best maskandi ngazothatha i-song of the year wilokhumane kumasadi kwase kuthi kumasonto ngaphinde futhi ngazobashayisa nakhona abangathola lutho maskandi ngoba ngithathe yona futhi i-best maskandi ngazothatha i-song of the year wayibukeke masithathwa lesiphindilo elanga ngaphinde ngabathatha futhi hayibo impela hayibo kanti Sibale ngehlahla ngishane ngifuna ukubona kulo nyaka ukuthi ngapela ubani umculo ozothatha amahlanzi abanye basafefisa ubulu kubuhlungu namanje abakwazi nje ukwenzani ubhale ngehlahla mfase ubhale ngehlahla wenzela uzobhela ikhala polisi akiva ikhala polisi kuphi mfethu indoda le ikhala nisensinga kwamajozi egodisa semjini
Ngicabanga nje indleko sonazo kanye indondo engesidlula ngaso $909 yebo. Uyakhumbula ngo-2008 ukuthi ngasathatha ngathatha zaba u-3. Yebo. Wathatha zawo 3 ngaphezulu ngokuthi ngawu-3 ngesikhathi esiyi-1 ngo-2007 ngangade ngibashayile futhi kwi-dance makhandi. Wenza kanjani wenza kanjani futhi okanye inkinga oyibone kwabanye abathanda eyenza ukuthi bangakwini into ekumele kanje benza kanjani kufuneka bathini kahle kahle abasuli kumele ukuthi befunde ukuchaza ingoma lokho kuthiwa ngolimi lokesheya so ukompoza uyabona ukhona abanye abasuli othola ukuthi ngempela umculi ingoma abasuke yenza ukuzenzela yena kanti mangabe umculi kumele wazi ukuthi uculela abantu into yenzayo izothengwa abantu njengoba usakaza nje usakazela abantu usakazela umphakathi awusakazeli wena uyabona yebo manje noma westudio kumele wazi ukuthi lento le oyoyenza istudio uyenzela abantu izothengwa konke engikwenzayo ngicabangela abalandeli bami nabathandile bakamakandile bonke ukuthi ngaze lento le yenza bazoyithanda yini ngicabangela nje bona ngoba ayikho into uyabona sengilahlekile isiphiwo nje kwisipho sami ukuthi ngimele ukuthi ngijabulise abantu abaseyinkineni ngimele ukuthi ngibashayele ingoma yabo abasebekwazi ngibaduduze abahluphekayo ngibaduduze kanjalo futhi nabaphumelele kumele ngibayalesheke umathanda odume kakhulu bantakwethu baphulaphula abathengekayo umthengiseni umntakazikwenza amazabi indondo zithoba ziwu-9 kanye indebe okanye iimbasa zakhe zithoba ni-9 andiqondi ukona umasikanda osondela nokusondela kuwe ndivile mnasekhaya ubathenga 11,000 votes number 2 akafika abaphulaphula bakwazi kuhleleka umthengiseni umntakazikwenza 0475311491 okanye 2 okanye 3 okanye 4 molweni baphulaphula Mordecai. Yeah, I'm saying. People are always in Pune. Yeah, I'm saying. Yeah, Yakina. The one that about. Yeah, Yakina Kara. I'm so much on the talk now. Woman cover up. You're having to wait on the figure of what you're getting. Because I'm not going to know that you need it. Vediamo una forum della maggistrina per dargli in cubere lo cuenta. Fammi le vediamo di fammi. Vediamo. Ma ragazzi, ora che tu stai lavorando con un mamma già. Con la tela con sistema tele, se io con simpa. Io ma fare la parola scuse, fanti. E cosa va? Tutti non può fare. Ma ragazzi. Oh my God. Yes, boss. Kona kunta. Kona namungenze. Ukuthi kona lokho. Iseko kumbenze nande isanda ukuba engabashulu mabafane bakhonzane bangamonelane inhlelo zabathanda ngathi. Into enhle ubani abathanda nani. Okay, inkonzo program. Kuma zalwa. Wembenza. Yebo. Ngizokuyela mfethu. Kunengoma pha esiwazilayo mfowethu wakhipha into engazinto. Ngokuhluphenye uzokubabela ngoba lengoma le isoka mnandi nani. Apulapuleau con un sebenzi, wenziwe. Kenzamintanto apula quando c'è con la persona un ben da una cava un sono di
Umana bengatela bethi bazothinta mina bathintile ngekho bathinta international njalo bathinta nyana bathinta fani wena ngomsini bale kine nisela what and what you yebo kodwa njengoba ngisho nje nakuyizidane ngizidane ngoba ngizida wonke umfolo amakhambi ngiyamdika lapho bekugilika kahle siyashekisa indaba yakhona ngoba ngathi mangabe ngibatshela abafana ngithi ngibathi ngizobaqola nge-510 banqaba bayibona bathi angikhuphula isigwebo ngibagweba ugilika kahle manje sekunjalo Ngomnye ndoda wasefaka ukuthi ngomavele benze kubo bakhwelise bonkubanikile isebheke ehlathini bongabezekile ngibathi bephile isebheke ehlathini bafake phakathi ehlathini bazozwa ngami ngesitulo manje uma uthi ufunika umlilo isebheke ehlathini umkhipile ngozomla angafike ehlukule angeke sinde kuye mayingathi yakuye nawe uyabona nje ukuthi kukhona omasana Kupeli bangifake phakathi ehlathini ukuthi ngikufake ezimeni ezinenyongo hayi ngaze kusefana sinokola la msebenzini indaba ngobe ngiyela kuba ngiyini ngithengisela ukuthi imvumo yabantuli bakamakhanda mabavele banane bahluleka bayeke mangabe bahluleka kufunda mabangamaloko manje bephazamisa bethi bangekela abakhobeni mabavele bahlale phansi bakhangele inyinto abazomila ngayo ngobohluleki kunjani Taman sekolah bang besar ijazah, bicara man sekolah uti, apa tu bang kami kabar pun. Nyoma ngono abasoma di daone, sekini mocheyon, besera pagi sekini dosen solo besi non penseni perucholo. Peru kumpega juwe ngono, una competition, una competition. Ay, abakosi bela eso ni. Pero que auto no da na mina auto ya nama man sekona. Abanyengo bathi ufuna sawa zikane kuma competition ngeke awukona mfishane mabekho umfishane abakhohle abanye basakazi ngokuyinkinga ujele njalo njalo bamfuthi abanye ngoba njalo mayikho ngafuna besho sindomo kusoma duma kadozi ngikho umfishane abakhohle abanye basakazi balomculo ngeke abakhohle Pedro llama la cena o llama un temperi se puede una maqueta para que te esatini fútbol ma che bongo lo fa che satini non vanno a pinta lo fa molto Senti in tanti la lama non provo in tanto ma lavascia parlando non provo io ne immagino molto ieri non bayad na buti che mi lei fanno dei crudita in da occhio di dare io so che c'era aí si tende mascali macani abasso che non si pensa di digitale non può dire che è macani ai bongo per due bongo ne sono un bongo ne due Ubaya panwa moyo musi ufaiti ubaya kweva utinira chete ukweto wena manjini wasbabo Itini mungkin saya dulu pernah berhenti jadi bentuk jalan yang orang jalan yang saya itu bagaimana dekat sebelum sama cuma makan. Mumpah saya tak boleh terus juga mati di kompor. Bye bye, Pak Bang. Bye bye, Bu.
futhi papa ngiyabonga asithebela ngibana lapho siphanze tusabana yini ngoba vele ngiyakufuna ngoba ngayixayisa papa manje uphathe kakushona bafana bafana yasiba nomhlanziwe yasiba nomhlanziwe bafana bafana dala nemali futhi ngithi hayi yadlula Onya futhi eyidane nebafana kumanje idane nonyaka uyabona nje Abangati yabo dano weka dano kwa Boy leqe zonke. Kathito
Uyaphila mfowethu? Mfowethu ngiphila njengasebusuku mntakababa. Sithi woza nabangani bakho kusasa eCockstad. Indidani izobe iphetheni. Yini abangelindele abantu baseCockstad? Okokuqala nje mntakababa ngizothi ngifuna ukungena abafana bami. Ukuthi inkunzi khona la. Akekho ngadlula lapha. Uma ngizinze hlana ngenzansi. Uzazoqala sami isikhathi lo. Usazozwaka lo wami umculo ngiyezwa nje. Kathi mntakababa njengoba wazike na ukuthi lapho koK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 
lapho nginabalandeli bami abakhulu ngalendlela ecaba ukwenza thatha nje uzobubona nawe ukuthi izobe sekumoshakele indidane nje kuzothi kushaya ngapha 12 izobe sikhona lapho njengenjayelo-ke uzobona mayisifikile ngoba uyobe usubona nawe ukuthi sekukhona-ke manje inkanyamba esingena uyobona ngokunyakaza kwestadium lapho. Namhlanje ngiyaziwa mtshengiseni mfowethu ukuthi i-Valentine's Day lolu suku kuwena lusho ukuthini mhlambe uyaliselebrate uyaligubha nawe noma mhlambe usuku nje oluyifanela nezinye enyangeni kaNhlolanja? Ngoba ngiyagubha lolu suku kakhulu ngoba lubalulekile. Uyabona uthando lubalulekile empilweni yomuntu. Uthando empothula impilo. Ngakho-ke ngiyagubha usuku olubaluleke kakhulu lolu. Ngithi nje kibo bonke abafowethu nodadewethu ngithi abaphathane kahle ingagcini-ke namhlanje kuphela. Kuqhubeke kuye phambili ngoba phela inkinga suke bese iqala lapho ukuthi ngigubha usuku lanamuhla kuphela mhla ka-14 bese ngakusasa sebekhohleleka abantu. Chaba kwethu uthando nje into eyimpilo kubantu. Uma ngingathola umuntu Luthando ngalo yilo lwangihlukanisa nempilo. Wazile mntaka bami ukuthi-ke ngizobe ngishayale mina ngishaya abafana abancane abathi mabengena estage kuhlanye intombi kuhlanye insizwa ngishaje nengane ezincane ecebo ngibabona bayaviza la bayavutha phela abafana bami bayizile nje ngoba phela nama ngithi ngimlenga phela umphathi wabo. Ngizwa kahle. Yebo mntaka baba impela ngizobe ngishaya ingoma kaDiyona okwaziwayo ukuthi ngoba phela lapha siyopromota lapha yani. Ngizobe ngishaya Dumi Monto ngoba kuyaziwa phela iDumi Monto ukuthi yakhokha indondo ezintathu namanje akangabikho umculo sakwayisinta lezo ndondo ngosuku olodwa. Ngizobe ngiphinde futhi ngishaya iziva ngendidane okwaziwayo ukuthi iziva ngendidane uNkulunkulu wami ikhokha nje iyimondo kuphela. Danke Ndimande simakhulu mfowethu sibonane noma kanjani ke kusasa eCockstad. Ngibonga nje kakhulu mntaka baba ngithi phambili ngokhozi. Danke Nkosi yami inditanekele bathi vanzudede abaningi ngoba nje lamashaya intombi bakhuluma kuxega imlomo ukuze kusuka amaduku emakhandonini izobe ikhona yona kusasa lapha ke Cockstad. Sitshela ngabe izinto ihamba kanjani la Khosi FM. Sela ke manje imzuzu ke 12 ngaphambi kwehora lesithupha. Asithi we eyitola masibuya lapho sikhulume noXolani Mfo Majola. Kubalaleli mfoka Sibiya into engingafisa ukuthi ngisho imculo yonke bakwethu ngehlahla mina imculo Sibiya ngiyayazi yonke ngiyayilalela futhi yonke. Baqhumela nabaculi umntaka baba hayi kancane. Yabo ngiyajabula lezi insizwa mayikhuluma kanjani namhlanje ukuthi cha azingangeni kuma family noma emndenini mangabe iqhumela ayiqhumela nezona kungabe sekuthinteka nabantu basemndenini ngoba yikho lokho kugcine sekubonakala sengathi sekuthanda kuba kubana mangabe sengizotshelwa mina kuthiwa ngisiyena wakwaNgobe mhlambe ngokwaDlamini zonke lezi zinto ayiphela khona ukuxhoma lokho ngoba uSibiya sekuyimpi leyo uyabo so ke ngoba nguSibiya angigwenye lokho Sibiya. Number 2 abalaleli bomsakazo nabathandi bomculo kaMaskandi ake befunda into eyodwa Sibiya. Yabona kunento phesha kwena lethandwa ngaphezulu kwazo zonke izinto okuthiwa iwrestling. Amathikiti wrestling Sibiya i-hour likhulu edayisa. Liyathi nesasa sithandwa ngendlela esimanga kodwa makuthiwa uJohn Cena ushayiwe ngeke ubone abalendle baJohn Cena sebezolwa nabakabani sekuthiwa babhonyene baphulana badubulana nangebhamba bahubhana ayikho lento leyo. Number 2 intatheli Sibiya zamaphephandaba uNkulunkulu wami oyingcwele yebo zihla ngakho lokubhala lesisibondane sesinambathi ezihlale zisibonde emaphepheni. Siyacela weintatheli mhlawumbe niyafisa nani ukuthi lo mculo ngathi ngabe ningabasakazi bawo noma ngabe niwenzani kodwa ake nigwemeni lokubhala njalo nisusu uhlembane lento ebibhalwe ngempela sonto nje kuthiwa kusongelene kuthiwa kuyobonwana ngosuku lenkuleko yini yonke le nto le. Okay ngizwe lapho lokugcina mfethu cha lokuphetha mina ngithi mntaka baba nabalaleli hayi ke
luzohamba kahle ukhetho laseZimbabwe sesemxazulu lushangarayi lapha Ngabe impela ke wena zakaka indaba zethu cha uhambe kahle kakhulu mfethu izolo lezi ke ziyathembisa ukuthi nabalandeli siyabakhuza ukuthi cha yonke into bafowethu ke ayihambe ngohlelo sihloniphe umculo wesintu sihloniphe ke ubuqhawe bethu njengoba ke sibatshengisile naba Kings Legend ukuthi ke bangakanani uMaskandi ngothando abalaleli nabezithi Ndimandi yebo mntaka baba cha nge 2 seconds nje ngidlulisa nje ukubonga kakhulu bafowethu nakuYolanga nakuwe Botlinda nakibo ontshatha nibe nongizwe engizokusho nje kokugcina umculo kaMaskandi lo umculo kaMaskandi bafowethu uyanyakazisa umculo kaMaskandi akusiyona igospel sisazoqhubeka la besikade sicula khona mangabe bafowethu ukuthi niyeza ukuthi siyathintana kukhona la sithintana khona hoyi akusukubhalwa bafowethu kuze kubhalwe kuthiwe bese khishelwana ibhamu kade kungakhishelwa nebhamu lokhu nje ukuthi kwasekhishelwana ibhamu abazange abalandeli bamtshengiseni nabathozani bekwenze lokho ngiyabonga Ndimandi mkhulu mfethu lang Siyabonga kakhulu ukuthola ithuba okhosini sibonge nabafowethu abathe basihlanganisa umculo silungise lokho ngoba ngicabanga ukuthi ulimo oluhayayo sodobe luyabulala noma ngaba ubulale ngesandla kepha mawuzokhipha okungalungile kuze kuqhatha abantu kusho ukuthi nawe umbulali ngingathi ke nomfo kaCwenza ngempela sikulungise lokho siqhubeke sishaya ingoma uyazi ke mina ngikhuluma ngendaba zo delicious stage angemngcofu uCwenza kuba mnandi nje uyazi kodwa ungihlekisile umngane wami izolo wathi ngisuke ngifike ngikhuluma isizulu esijulile la bese ngezwe hayi uyangishaya bafowethu lama ngabe eseqinisa isizulu ngizwakala kahle hayi ngeke awuvela umhlekele ngqondo hayi awuthi ngivele ngimhlekele kodwa nje before ngihleke ukipizana phela cha angimsabi singabambana naye ikhona le idlala izolo umfizwa ngitha nakho ukukhohla hayi mnandi ngizwile hayi mnandi sengizwile mfowethu hayi lokho wathandaza la ulothi ukusha nendlu Maskandi lo sokushaya thina kufakwa ingoma zoMaskandi la eshaya nayo uyangena wena ukubuhlungu kusha nendlu uphuma endlini eshayo ngena kwenye wathandaza umfana lo mfana osothandweni kangaka kodwa uNkulunkulu wami yanganami ngalo lapha njalo makudlalwa ingoma zoMaskandi zigijinyiswa impela kukubi mina kimi kuzofakwa kwamashu ngithandazeli kwamashu ukuthi aliyeke ukubuyela nalodwa hayi ngagcina sengifona impela ngifona ispike ngathi kuzoba ninike manje mina ngilongithandaza abafana beshaya kahle bo uthe gcina wayisedlala lethi abafana bangenzansi hayi senze kwamasho mina ngilo ngishumayela la wathebo Aluthenga amathikithi ebhasi unkosikazi umuntu nkosiyabonga ijaha izinto abeke phansi isikhwama esikhulu avule isikhwama esikhulu khipha isikhwama esincane vala isikhwama esikhulu vula isikhwama esincane akhipha imali avala isikhwama esikhulu thenga amathikithi hayi indoda iqala ijuluke manje habe nanku nkosikazi bo abuye amathikithi babanikeza amathikithi athatha isikhwama esincane nkosikazi avula isikhwama esincane afaka amathikithi avala isikhwama esincane avula isikhwama esikhulu afaka isikhwama esincane avala isikhwama esikhulu bahambe bayogibela ibhasi mabefika lapha ebhasini sekufuneka amathikithi ahlele inkosikazi indoda nkosikazi sheshisa khipha amathikithi umfana nangu uyathetha ukuthi silate manje unkosikazi abeke phansi isikhwama esikhulu avula isikhwama esikhulu khipha isikhwama esincane akhipha amathikithi avula isikhwama esincane akhipha isikhwama esikhulu esincane avala isikhwama esikhulu avula isikhwama esincane khipha amathikithi avala isikhwama esincane anikeza umfana webhasi amathikithi emva kwalokho avula isikhwama esikhulu abuyisela isikhwama esincane bese iqhumisile impama umnumzana ngempama kade lo ngubuka wenzana nento eyodwa man come on awubona uyasibabhezela manje
Fula isikhwama ukhipha isikhwama uyafala yini lo yenzayo awunkosikazi abona cha ubaba ngithela ngehlazo ngishaya ngempama phambi kwabantu bengaka hamba umvulela icala lingena icala enkantolo thoya ndoda umshayela nomfazi awuchaze yini umfazi umshayelani sifuna ukuza uhlangothi lakoqala sokuma indoda ithi yabona nkosi yenkantolo siyahamba siyaphuthuma sijahile unkosikazi akajahena kunyaka siyafika lapha epark station ngitshela ukuthi ufuna ama-orange ngithi akawathenga abeke phansi isikhwama esikhulu avule isikhwama esikhulu akhiphe isikhwama esincane avale isikhwama esikhulu avule isikhwama esincane akhiphe imali avale isikhwama esincane athenga ama-orange bambuyisela ushintshi avule isikhwama esincane afake imali avale isikhwama esincane avule isikhwama esikhulu afake isikhwama esincane avale isikhwama esikhulu sisuka lapha nkosi yenkantolo sihambe masifika lapha kuthenga khona amathikithi ngithi akakhipha imali emva kwalokho abeke phansi isikhwama esikhulu avule isikhwama esikhulu khipha isikhwama esincane avale isikhwama esikhulu avule isikhwama esincane athi inkosi yenkantolo mana mnumzana mana nje ibambe lapho mana nje ibambe lapho uyayibona kodwa uthi ngempela ugida ndawonye ungichithela isikhathi phela ngiyasebenza mina la ithi indoda hey ingathi usheshile inkosi yenkantolo ucasuka ke wena ngingakafiki lapha ngimshaye khona ke mina hayi yabona inkosi yenkantolo awu mangishesha ngiceka kangaka ke kakhulu kangakanani ke lo muntu wayicikeka ke khona yaphuma phambili ecaleni vula isikhwama esincane khipha imali vala isikhwama esincane vula isikhwama esikhulu faka isikhwama esincane faka isikhwama usakhala ndidani noma zingajabula namuhla izitha zakho zijakadule zibatshele bonke ngosizi lwakho nosathane wasuka ezulwini wayesitha ukugula kwakho sekwaziwa izwe lonke amagwababa owawaphonsela amaqanda abolile alitshelile izwe kodwa ngiyazi nalokho kuzodlula lesi simo siyakuqinisa futhi uyakhula noma ungawa namuhla kodwa ngeke kuhlale kunje jabula sitha sendidane Jehova andisa ukuphila kwendidane namuhla ngizwile bathi kuphelile ngawe kanjani umdali engakayithathi impilo yakho bathi soke sibone vele siyabadinga singamageza namagezakazi ukuze babone umdali owaqala impilo yakho nguye futhi osayiphethe namhlanje usebenza ngesikhathi kuqhuma uhleko uzokwehlisa izimanga kwehle izidlathi sengikhuleka ubusuku nemini ngibeka impilo yakho ngiduduza amageza namagezakazi owethu umdali uyasithanda phila isikhathi eside ndidani Santoria Connection Gate peace out khona izimo eziningi ezenza umuntu ukuthi aye phambili ukuthi maya phambili kube khona ingqinamba ephambi kwakhe lezi ngqinamba zemshaya njengezibhakele ephambi kwakhe kunabantu abakhona and manginyuke entabeni la ngihamba entabeni wathi baba wami manginyuke entabeni kufanele ukuthi uhleke ngoba uyazi uzokwehlela yes baba uma sekwehlela kufanele ukuthi ngicasuke ngoba ngiyazi sekuzonyuka shosho lezi zinto ezingibambile ezingivimbe phambi kwami ngithi ngihamba khona iminyango evalwayo Leli culo singena la kuthiwa singena khona kuyaphunywa mina angilizwa lo culo lithini ngoba lenkinga phambi kwami imoto yami iyadliwa umuzi wami uyadliwa imali iyaphela kwesinye isikhathi ngiqamba manga ngithi imali khona kanti imali ayikho kwesinye isikhathi ngihlala ngithi ngiwumuntu ophezulu ubona amasudu engiwagqokile kanti anginalutho bounce back time ngibuya kanjani sengishayekile sengivinjiwe phambi kwami iyasibiya noma mhlawumbe ngizophendula into mfethu eseceleni ave kubhlungu ukuphila impilo yokujabulisa abantu angiphinde sibili sure kubhlungu ukuphila impilo yokujabulisa abantu lento treat a false dawn uphila fake yokuthatha amaloni wenza izinto ezinkulu ukuze abantu babone ngathi uyaphumelela it's very painful sibili masikhuluma ngama obstacle abantu kale ngama punches abantu abakushayayo bekuvimba sibili kuyakuthiwa zimbili ilwane ekhona emhlabeni sinexoxo sinomnenke uyazi kumnenke mina role model yami ay life snail
amaxoxo ajahile sibe and ixoxo kuyayithiwa ibirthday yala ndiyazi malizalwe mhla ka-20 February 2009 alifika u-20 February 2010 ngenxa yokujaha nokuphapha nokukhompyutha ixoxo lizalwa ngoFebruary ngoJune nale kitchen shaya ngonyawo nale dining room balishaya ngosawode passage lithi liwela umgoqo lishawe imoto phaka hlula umnenge nonwabo uthi kodwa lokupapa kwakho besikukhuza kodwa ungenani uNkulunkulu uphile uNkulunkulu utathile alibonge igama lenkosi lo dodo umnenge ukubona uhamba phezulu sibuya kwi-roof yazi usukaphi suka phansi ake sikhulume nomuntu kophansi usuka kanjani phansi kunama obstacle funde emnenkeni umnenke sibiya before usuke uvula impondo for redirection wena uyangibuza ukuthi ubhounce kanjani back into ekushayile ekuqaleni ubugijima njengexoxo but ifana nomnenke umnenke uqala uvula impondo uxoxe nawo ayina awuyibona imnenke ihamba nga3 what abe umnenke uvula impondo uxoxe nawo ukuthi ngiyaphi uqala ubuke ngama antennae ngiya kuleli yakhona likwi-roof phezulu number 1 umnenke mawusuka uyazi uyaphi kuyaye kuthiwa uma ungakawuplaneli unyaka ozayo ukuthi ufuna ukwenzani unyaka ozayo unyaka ozayo isukuplaneli ukuthi uzokwenzani kunabantu ukuthi makuphela unyaka kuqhuma cricket ubone ingqondo isiqhumile nakubona ubeze bethi engabe unyaka ozayo isiphatheleni unyaka unazandla ubuza wena uphatheleni umnenke uhlala phansi uvula impondo sibuya for redirection bese uyamove slowly ungajahi mina mhla ungiluleka wathi Zondo shange pace slow matatazeli shange pace slow icloud iveli sekhaya mhla ungiluleke as my brother now isnail isibiya impondo for redirection umnenke uthinta ulwisa uyaxolisa nse I'm sorry ubheke phansi baba uxolise ukulinda uzodlule bese uthi wadlula lo silifoni bese baba uvula impondo uphinde umuve futhi umnenke awulwi awuphendula abantu ngama SMS awu-attend ama-meetings awulokhu ukhomba abantu once wadlula bese uyayicaca uphinde uqhubeka into umnenke odle ngawo uyazi umnenke ukuthi uyaphi ma ubona usiselwa ubona ubabelwa umamelwa ubhuti-elwa it's because ulahlekelwe i-direction i-principle yomnenke ithi I'm not afraid of going slowly but I'm afraid of standing still. I'm competing namaxoxo, I'm competing nezinja, I'm competing namahashi. I know ukuthi isiphetho sami siyaphi. Masifuna ukupounta back isibiya, asifunde kwisnail. Ama-punches abantu abashaye ngawo, asingaloke sibabalela, asingaloke sirida izinto. Kuyacounta sibiya ukuthi ubukaphi. That is why sinamehlo front. Ziningi idalo izalwayo. Asikasibona isidalo esinamehlo esiphundu. uNkulunkulu ufuna ubuke la uyakhona, ungabuki la uvela khona baba. Lapha umfowasibiya babakwata kakhulu ophakamani lapha nokhathide umlungisi kubathinte nozwide noshwisi babele basibona nje stage bavele bacanuke benofanele angazi bacasulwa yini siyabadina ayishabadina uyabona sizoba sivunulele futhi kusasa imihlubulo izobihleli ngaphandle ecobezela-ke bakhulupheleke futhi labafana angazi ukuthi yini le benza babe fithi kangaka shuthi uzomnandi ubaphethe kahle hayi kusho ukuthi-ke inkosi yami ngiyabona ukuthi esikwenzayo sisavumelana kusemnandi kakhulu ngiyabathembisa ukuthi bonke abantu eKokstad namaphethelo abaqhamuka kizo zonke indawo ezisondelene naleya ndawo abasukume bonke bezobona usomnandi wethabeka ngoba udala ngilokhu ngiphazamiseka ngingakwazi ukufika kuloya mcimbi kuzobe kokokuqala kusasa ngiphumelela ngoba bekusuke ngiphazamiseke kule minyaka edlule ngithi-ke kusasa noma kanjani bazobona into abangazange bayibone ngoba phela siyaludla unyawo ngoba sicisha umkantsha awu sidla ngoshameni kwelakithi emahlabathini danki mkhazi kakhulu mfowethu siyabonga kakhulu ngiyabonga kodwa ke i-best mail akuvotwa kuyona amajaji iwona yobenquma lapha kwi-best maskandi mntaka baba cishe mabekuvotela aba-SMS bathi best maskandi abhala umuntu athi khuzani basithumela ku-32 empeleni ku-32238 aha khuluma nabalaleli yini le ewubona ukuthi ingenza ukuthi bakuvotele ubaqoke ukuze ukwazi ukuthi uhlabane ngendondo ye-best maskandi ngiqale nje ngaphambi ukuthi ngize embuzweni wakho ngizoqala ngibabingelele bonke ezweni zonke abathandi bomculo kaMaskandi kanye nabathandi bomculo wonke nje jikelele ngokuhlukahlukana kwawo igama lami ngukhuzani ke nje ububusuke wachaza ngisendimeni yomculo waMaskandi engingathanda kakhulu ukuqhakambisa ukuthi kungani kumele bengivotele njengoba ngikhethwe ngakwi-best maskandi okusho ukuthi nje ngingasho ngithi kafishane nje
vele sengubest vele lapha kumaskandi njengoba ngiqokiwe nje komaskandi nje bonke ngubest kushuthi njengoba ngiqokiwe ukushuthi sokuhlukanisa ivoti lomlaleli ukuthi yena uzwa kanjani engingakusho ngathi cishe akwandele bane noma ngizothi okokuqala funa bekwazi okokuqala ukuthi kube khona umculo kaMaskandi othena ama-album amabili ukuthi kuma awards avelayo ezoqokwa emkhakheni izibe emibili ikakhulukazi ke nomkhakha lo weBest Maskandi engisholo ukuthi lokho kusho ubuqhawe engibuvezile endimeni ezomculo engizocela ukuthi bangivotele ngiyabathanda kakhulu okungenze ngaze ngafika la e-studio vele ukuthi ngithanda kakhulu abathandi bomculo wami ngiyabahlonipha kakhulu ingakho ngizangasuka egoli ngashiya konke engikwenzayo ngazobabona mina uqobo engisholo ukuthi njengoba sengize ngafika la ngifikele mina mathupha ngingafonelwanga ngizama ukuveza ukuthi mhlambe ngikhombisa uthando nabo abalikhombisa uthando ngiyevoti ukuthi bengijijelela ivoti ngikwazi ukuthi ngiwine ngishaye iBest Maskandi bajijelela ivoti mfana bajijelela impela nje njengoba uqoka emkhakheni emibili ubona ukuthi Khuzani usuyohamba nje ubuyolambatha izimbili indondo ayingeke kwenzeke lokho ayingeke impela kwenzeke ngiyakuthembisa Tjatha ngiyakuthembisa Mfokangobe abantu ngendlela abangikhonze ngayo nabawuthanda ngawo umculo wami ngempela ngingacishe ngiphike lokho ngeke impela ngeke kwenzeke bavota ngiyazi nazi intombi ivota kuma nje bukhoma lapha ewindini bayawahlohla nje bangikhuluma bayahlohla nje ewindini ngiyayibonela bayajikutshela impela engingakusho ukuthi impela ayingimandla ngingenhle impela engasho ukuthi hayi impela kubonakala ngomhla ka2 kwenzakalana kodwa angikuthembise ukuthi khona ngabuye ngakuphetha umsebenzi omusha kaKhuzani singawulindela nini kwethu umsebenzi omusha singawulindela ngonyaka ozayo lapho engizobe ngibuza khona ukuthi uma ngathiwa ngempela ngithatha isinqumo sokuthi ngiyawuyeka umculo ngiyohlala ekhaya ukhona yini abawumthola asho njengami noma ukhona yini abawumthola ashaye lo shuni lo othandwa abantu bese ngibabuza ukuthi niphone ngizondelani pho mangabe ngizobulalisa abalandeli ngendlala awusuka madoda kulungile futhi siyabonga kakhulu Khuzani alright uKhuzani ngeke lesikhuluma naye umfaka Mpongose suka phezulu egoli wakwazi afike la eThekwini sikhulume naye uqowe emkhakheni emibili Best Male ukhona kanti ke lapha ke kuyiBest Maskandi ukhona ukuze umvotele wethumela uthi ke Best Maskandi ubhala ukuthi Khuzani bese uthumela ke kuyinombolo ke u32238 khona la uKhuzini olmaphiko emva ngoma sokhuluma ke nosomnandi esabeka nje ekhekhele ngisuthi amabhizi dobodo abakho ngizokushomela photo isikhala njengoba iqoma kabi uqokiwe naye kuBest Maskandi Athatha amashamsi lawafanele yengoma unabathatha amashamsi ngekubazona athatha amashamsi lawafanele yengoma unabathatha amashamsi ngekubazona kulungisiza wena wamisiza wena Mtaka baba yebo siyazi ukuthi akahambi yeduali la uhamba nedlamlenzi uKhuzani umfana wasemandaba enkandla sibekele Khuzani sikwamukele Khuzani FM kunjalo madoda khamba kahle mfowethu uqonde kwaze kwatsheka nazoke pana kithi ake siqale ngomfoka Ndukuzempi uAli umfoka Mgube mtaka baba siyazi ukuthi abantu banilinde ngamehla bomvu eJozini emkhanye kude ungathini mfowethu ngomhla ka19 ngomgqibelo kuyobe kwenzakalana ezebhimbi zobe iphetheni yazi Mfokangobe ngithungwana nje enhlizweni yami ngoba insizwa njengomtshengiselo umfoka Gwenza isigoqile insizwa bekuyiyona ebesinikezana nayo i-challenge enhle kakhulu ulisho liphinde mfowethu ulisho liphinde so nje mfowethu ngikuhlungu ingakho nje kulezi insuku ngizwa ngithi mhlalo wethu sohlala kamnandi ngendedane sengudlala nobani ngikhumbuleke mangabe sekuwujena sekuthiwa zobekile isisho sithi isisho indidane ethi zikamele ibisuka isho mangabe sekuwujena ke yabo ngoba njengamanje nje siyahamba zobekile ngempela lapha emkhanya kude kwimputuzeko Maskandi kodwa ngikuhlungu ngempela ngoba ngazi ukuthi ngizodlala nobani ngoba abafowethu yebo khona bakhona impela ngiyabezwa bayishaya ingoma badumile kodwa ke siyashiyashiyana kwasho amatshiwe enkukhu
asiyashiyana kunjalo mfowethu kunjalo impela ikhona nezamlenze lapha khuzani mntaka baba nange sekhulumile umfundi uzempi noma ekhala nje ukuthi ayisekho indidane akasazi uzodlala nobani uthini khuzani mfana kithi engakusho nje ngizobingelela kakhulu umfoka Ngobe bese ngigcizelele ukuthi abantu bakhuluma nendlamlenze abayilalele njengamanje emoyeni zikhamileke ngomhla ka-19 akusekho ukujika ejozini bonke abantu balindele elikhulu komaskandi abazobe belapha engakusho nje kakhulu izwe lilalele ukuthi umfoka Ndukuzempi madoda hawu anomfoka Mgube cha uyabalisa ngiyamuzwa Nkosi yami kodwa ke yayithethe indidane akushongo ukuthi ngokudlula kwayo usewumngani wayo yayithe indidane imgwebo uDilikashele futhi yamdelita nje kubaculi mhlambe ebabonayo ukuthi mhlambe basemgangathweni yebo khona kubhlungu ukudlula kweqhawe kodwa ngoba yayishiya imgwebile uDilikashele mfoka Ndukuzempi hayi futhi yayisimuyisela khona ukuthi hayi akazoqhudelana nathi ngoba yayisishiya igebe ekuthelile ngeke besalingana Awu madoda kuyezwakala no bafethu siyabonga kakhulu kuzoba mnandi ke mangabe ngibheka lapha ke ejozini mangabe insizwa ikhuluma kanjena xolani mfowethu Mcineka uzobe ukhona nawe mtaka baba vele njengabahleli bomcimbi sasiphetha nje mfowethu nazi insizwa ziyakholodelana lapha emsakazweni bukhoma cha mfowethu Ngobe kuyacaca ukuthi kobe konakele abantu balapha emkhanya kude namaphethelo mabaphumelele bonke beze lapha eMasosheni Stadium bezobuka ingoma ziqhudelana bukhoma njengoba kade bemuzwa umfoka Ndukuzempi ekhuluma naye ukhuzane kuyobe konakele kodwa ke abantu basejozini ibona bayoba amajaji ngalelo langa inkunzi ngalelo langa iyophuma bayosho ukuthi inkunzi ubani ngeke sikusho thina kodwa bona bayosho kungokuqala Mcineka ukuthi impucuzeko ishaye uMaskandi Festival indidane ingekho mfowethu njengoba ingasekho emhlabeni kodwa amageza amahle azobe khona iqembu lendidane khona lapha na futhi ejozini abalandeli bamageza abaphume ngomningi bawo ngoba ngicabanga ukuthi ifestival yokuqala le abazokwazi ukubona khona amageza iqhawe lingasasekho babhongele emsanini bobe bekhona nabeshaya ingoma bobe bengajatshukelwa nabo baqhathe nezinsizwa hayi ukuthi sibajatshukela cha beze ngoba kubafanele ukuthi babe khona lapha ngokwezinga bakulona so abafana lapha nocebo kufanele baqinise impela onyaweni bangagangi hayi impela fanele baqinise uvelo akayihlanganisa impela zakhe zihambe ziye practicing okay mfowethu kulungile siyabonga kakhulu asibonge insizweni mfoka Ndukuzempi siyabonga kakhulu mntaka baba alright ukhuzani naye kumfoka Ndukuzempi la sebehambile mfoka Mcineka iyobonana khona ke ejozini ngomhla ka-19 mfowethu sharp mfana siyabonga kakhulu Sanibona. Ngothanda ukubonga kuwo wonke abavotela ubaba. Bathanda umbeka phezulu mase ngeke emhlabeni. Hansi indidane yaba. Angibingelele bese ngicela ukubuza ukuthi ngabe ngikhuluma naye ni umtshengiseni wakwaGcwensa indidane. Umtshengiseni lo indidane umqoqo wendondo eyiningi.
ngicela ukubuza ukuthi ke njoba uwina ibest male nje lapha Nongoye uyiwine kanjani ngoba phela bengibhekile ukuthi kube yimini engiyiwinayo. Wekhosha lalela mina nginkinga khosha nje nginsizwe kayigobo mfana ukosha uyafika emculweni khosha uzothatha mhlawumbe bo 11 years khosha uzwakale nawe izilakhi lakho khosha uyafika emculweni. Hawu kanti sekunywa ngokuthi ubani wafika nini emculweni? Hayi angiyiboni ke kahle lento. Uthema ufika watshelwa ukuthi lalela le ndoda umthathi wala umtshengiseni indidana ngithi konjalo. Akekho kwangitshela lokho mina. Abakantsheli. Angakutholi ke lokho. Uzongena enkingeni ke phela uma ungakakutholi lokho mfoka mfana wasevicini. Zama uhogela ukuthi ubani ophethe la. Kodwa thina besikubest male njengani besihlanganisa amavote ethu sonke sababhanqa ndawonye ukuze sizokwazi ukuthi ungawini pho uwine kanjani. Ngihlanganisa inyonyana khosha. Ningakela umbimbi bafana. Madoda mina ngiyazi. Ngiyabona lapha nimile lapha eketheni. Niyidlanzana ngidawubheke leli dlanzana likaGosha. Ubani ngaphela ucabangele into yedwa. Mina ngisafuna ukuthi ningitshele kahle ukuthi ngaphela nicabanga kanye. Sasiphetha nje iyiphi ingoma ongathanda ukusikhonzela ngawo thina abaculi esihluliwe? Nginikhonzela ngengoma ethi Khathete kwamanje hayi kancengeka mntana konde njengobani hayi kuqonde njengasebusuku uqoke emkhakheni emibili bese maskandi nakuyi song of the year yebo khuluma nabantu mfowethu ngithi nje ngicela nje ukuthi ngiqale ngidlulise eqala kakhulu kazi ukuthi ngibonga ukuthi sekufika inkanyamba manje kuyabonakala ukuthi sekufika inkanyamba akekho umuntu ongabona ukuthi sekufika inkanyamba ngishona la SABC konakele phela ngixoxela ngisho umlalelo sekhaya ukuthi ngimbeke emqondweni ukuthi indimbane zabantu inkulungwane zabantu ezingilindela ngaphandle kodwa akathi ngidlule lapho ngoba ngisichomachomana cha bafowethu ngithi abalandeli bami abasukume beme ngenyawo njengendlela ejwayelekile kuyaziwa ukuthi sisashelwa amazwi ngenxa yenjabulo kuyaziwa ukuthi abafana basabuye amakhanda ebomvu bebuyiswa indidane eEastern Cape manje ke ngiyacela kakhulu nanka amantshontsho amaskanda sefikile ngithi iqhawe lenu ngicela ukuthi niphinde futhi nenze lokho kade enidume ngakho enazwa ngakho ngicela ukuthi siphinde siyihole zonke lezi zindono zombili iBest Maskandi neSong of the Year kuyaziwa futhi into engijabulisa kakhulu ukuthi vele ngisaqhathe nazo vele lezi insizwe ngivele ngishayile vele iyona into engijabulisa ngoba kukho ushintsho olukhona. Yeah. Ufuna siyabonga. Nazi insizwa abamthele nazo. Zikuphelezela mhlambe ifuna ukubikelela ngendlela yakho. Yeah. Zingakabingeleli lapha mfowethu asibonge lapha hayi wasininda lapho oMandela begwazana ephaketheni lapha bekhawulana oMandela ephaketheni ke awusabusa kakhulu mfowethu. Cha mntaka baba ngiyabonga kakhulu phela abafowethu angeke ngiqamba manga phela nina abasakazi bethu nina abasakazi bethu kumele ukuthi nobaba bethu manifikile kumele ukuthi siniphakamele. Yebo ngithi nje kubalandeli bami bebonke ngithi abathi nje Best Maskandi bese bethi amageza amahle inamba ithi 32238 bephinde futhi bethi Best Song of the Year bese bethi amageza amahle inamba futhi kuseyiyona leyo bephushe nje kakhulu ke manje ngoba sekuyi weekend yokugcina le sesisalelwe 4 days sizokwenza lokho esisidume ngakho ngifuna ukuthi kulonyaka sibe wokhukhula ngoqo sithatha kwasana kuphambi kwethu. Yebo buya phela mama we kanti awusangikhumbuli ngani sithandwa sami buya phela mama buya phela mama we buya
phela ma waloke Nazo-ke Ndidane siyabonga nangikhuzana khuzana uhleli nendidane namhlanje mfana ngisemkhakheni odwa kwi-Best Maskandi awuyitshele phela indidane ukuthi ungahle uyishaye kulokho wasaze sisho sithi into uthwala ibulala indlovu yazi umnandi kanjani ukuhlala nomuntu osazomshaya kuyisona ukushaya umdala ngokomlando endidane besingakezwa lapho ethinta khona lapho iqhoza khona umphini ubhekisa ngakuwe usho ukuthi unyaka singaze siziqhozela ngale ngasenkandla nje hayi ngoba yaqigcina lapho emabhuqweni isho ukuthi ngasehlele lapho emandaba hayi umculo obusefike egcineni ngoba phela yale thina hayi sahlaba usento singabona ngoma ndawonye mhlambe nendidane hey akunankinga ngendlela nje singenankinga ngayo hayi intwana engiyiphethe lena ngifuna ukuqamba manga iyona intwana lena ethe iqala ukufika emculweni yakhombisa nokungijabulela uyazi mangakutshela ukuthi iCD yakhe yokuqala wangiphi impela mahala for free wathi bhuti ngicela ukuthi uyizwe ngendlela nje ezizwana ngayo hayi sichumene kakhulu nami ngidla inyama yakho lapha ngeke senguthanda njalo phela mina besimale ndidane elezoli sabuza nje mfanqali asiphethe mfowethu sondela mntaka baba siphethe ngeke sewonakela isikhathi sekho ngomsa kanjinji nje mfowethu elakho lokugcina nazi inkumbi laphandle zithi ziyavota kumanje amantshontsho asefikile amavoti ahleli ku-45,000 manje ntshathi ngicela siwaphushe siwenze 100,000 ngesonto elizayo babonga abantu abalandi bamaskani ngoba bayakhombisa indawo bayithanda ngeke ngisasho oluningi ngisezikhulumile iy'nsizwa ukubona abanikazi bomcimbi namathikithi asekhona amathikithi akhona ikhompyuthikithi 100 rand ayahamba ubuthaphuthaphu so kumele ngeke baphuthuma bawathona mfowethu ubaphathele nabantu emnambithi kwi-UC volume mntaka baba kuyobe kukubi kakhulu ngiyobe ngenza lokho engidume ngakho impela mhla ka-1 emnambithi indidane izobe ikhona emnambithi kwi-UC volume kuyobe kukubi ngiphinde futhi ngidlulise nje ukubonga kakhulu bafowethu i-10 seconds nje ukuthi abalandeli bami abalangaphandle sizophusha amavoti bukhoma namhlanje akuncengwa impela ongekho akekho sazi ngiyamzwela cha ngoba ngeke ngawusho lo mlayezo mfethu ithe idlala le ngoma yokubulawa kobhetshana ubona ngiphuma nje ucingo lapha kwabhungani unqonqoshe uthi kumanje uthi cha asimlinde lapha eSABC uzokudlala lapha uyayifuna le ngoma njengamanje uthi umkhankaso lona uqhubeke sozungeze isifundazwe sonke niyabona-ke gcwele kunjalo kuzolephi amacika nino somnandi esiteji gcwele kumnandi yimi babonela kimi ukuthi kuyakhuza siyabonga nje abantu abadala masebe kukile sathi abadala Ngithi abasubulawa abantu abadala masebe kukile